Agekho, agekho, agekho nje nawe, angimbonanga, angimbonanga, agekho nje. Ngiyathanda ukubingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kubo bonke abakulenkundla esikuyo yokufunda, siqonda, siphile izwi likaNkulunkulu, ngoba ngiqale lo msebenzi wokufundisa noma wokuhlanganyela kanye nani ukuthi sifunde ndawonye izwi likaNkulunkulu ukuze siliqonde. Ngiyathanda ke ukuthi nginamukele nonke enilalele noma enithamele kule nkundla. Igama lami ngumntwana uThobekile Zulu wakwaNxumalo. Ngiwumprofeti obizwe uNkulunkulu ohola ibandla elibizwa ngeGod's Way Prophetic and Healing Ministry eliseMaritzburg noma eMgungundlovu endaweni yase-Oribi. Ngiyajabula kakhulu ukuthi nihlanganyele kanye nami. Ngiyafisa nje siqale lo msebenzi ngokuthi sibe nomkhuleko omfushane. Ngicela sigebisa amakhanda. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu ophila kuze kube phakade. Uthando lwakho lungaka, unakekelo lwethu lungaka. Usilandile uNkulunkulu wethu ongcwele ngenxa yokuthi wena ufisa ukuba sife ingunaphakade. Usilande uNkulunkulu oyingcwele kulesi sikhathi ukuze sifundise ngezwi lakho, ukuze sikwazi ukuphila uNkulunkulu oyingcwele ngokuqonda kulolu hambo lwethu lokukholwa. Namba abantwana bakho sisonke sethamele uNkulunkulu oyingcwele kulezi zifundiso uNkulunkulu wethu osifundisa zona ngomoya wakho oyingcwele, izwi lakho. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke ukuthi uphakathi kwethu uzosifundisa, usiqondise izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyajabula kakhulu ukuthi uthatha isikhathi sokuthi uzolalela ukuze ukwazi ukuthi uhambe kunye nami kule ndlela. Esifundisweni esedlule engingafundisa ngaso, ngike ngaqala nje ngokuthi nginikeze isingeniso, nginifundisa ngokuthi mina ngubani, ngifundisa futhi nanokuthi inkinga yokungakwazi ukufunda izwi likaNkulunkulu yaqale yahaqa mina uqobo lwami. Ngaba nenkinga yokuthi angazi ukuthi fanele ngenze njani ukuze ngifunde izwi likaNkulunkulu ukuze ngiliqonde. Ngahlangabezana nezingqinamba eziningi engixoxile ke nokho kulesi sifundiso esedlule. Namhlanje ngithanda nje ukuthi ke sibheke ndawonye iTestamente elidala. Ngizoqala nje ngenze into engiyibiza ngokuthi phecelezi i-overview. Lapho engifisa nje ukuthi khona ke silibheke kafushane lilonke ngaphambi kokuthi sihambe incwadi nencwadi nencwadi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sindawonye kulokhu. Ngiyafisa futhi ukuthi sivule inhliziyo zethu ukuze uNkulunkulu asilekelele ekuthenini siliqonde iBhayibheli ndawonye. Ngiqala nje ngokuthi ngisho ukuthi iOld Testament noma iTestamente elidala liyincwadi ezahlukeneyo ezibhalwe ngababhali abehlukeneyo. Sezizonke zingama-39 phecelezi 39. So ke sezizonke incwadi eziseTestamenteni elidala zu-39. Zihlanganisa inhlobonhlobo ezahlukeneyo ke zezincwadi. Kukhona incwadi esibiza ngokuthi ezomlando, history. Kuphinde futhi kube khona incwadi esibiza ngokuthi ezomthetho, phecelezi law. Kube khona incwadi futhi esibiza ngokuthi ezemiculo noma incwadi esingazibiza ngokuthi ama-song books. uNkulunkulu ke uthema isinikeza iBhayibheli noma izwi lakhe wasinikeza lona lingenazi ihloko ezibhekene nokuthile osuke sifune ukuthi sikufunde. For instance, uNkulunkulu akenzanga incwadi kaGenesis ukuthi ikhulume ngoNkulunkulu kuphela. Waphinde wenza incwadi mhlawumbe kaExodus ukuthi ikhulume ngoJesu
or waphinde wenza incwadi ka Leviticus ukuthi ikhulume ngomoya ingcwele. Cha, uNkulunkulu wenza iBhayibheli noma izwi lakhe ukuthi lihlanganise yonke into afuna ukukhuluma ngayo ngesikhathi akhuluma ngayo. Wayenza yatholakala kulo lonke iBhayibheli from Genesis to Revelation. So ke uNkulunkulu kwenze ngamabomu lokho enzela ukuthi masifuna ukumazi noma sifuna ukumqonda simfunisise ezwini lakhe ngaphandle kokuthi siye nje mhlambe encwadini ethile ukuze sifunde ngokholo siye kwenye sifunde ngokuyiphatha. But wakwenza uNkulunkulu ukuthi incwadi yonke ekhona ikhulume ngakho konke uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngakho. Yingakho ke izwi likaNkulunkulu litholakala eincwadini ezahlukeneyo ezu-39 ngosikhuluma nje ngeBhayibheli ngeTestament rather elidala. Ngifisa ke namhlanje ukuthi ngikhulume ngokuthi mawubuka iTestament elidala linezihloko nje ezimbili mawungathanda ukuhlukanisa. Sikubiza ngokuthi uNkulunkulu usenze ukuthi sibuke izwi lakhe ngama dimensions phecelezi amabili. Ufike wakhuluma uNkulunkulu izwi lakhe endaweni ethile. So ke i-dimension of space leyo mangabe ngingakhuluma ngithi phecelezi uNkulunkulu lapha bekhuluma khona bekusuke kusendaweni ethile. So ke kubalekile ukuthi siqonde indawo uNkulunkulu abekhuluma kuyo mangabe ekhuluma nabantwana bakhe ngalesi sikhathi abekhuluma ngaso. Bese kuphinde futhi kuba i-dimension of time lokho esikubiza ngokuthi isikhathi uNkulunkulu abekhuluma ngaso eTestamenteni elidala. Masizokhuluma ke nge-dimension of space noma sikhuluma ngendawo, into engizocela ukuthi siyinakisise ukuthi bekunini uNkulunkulu ekhuluma lokho abekukhuluma kwiTestament elidala. Lokho ke kuzodinga ukuthi sibhekisise kakhulu ibalazwe phecelezi imap. So ke kubalekile ukuthi siqonde ukuthi ngokwebalazwe abantwana bakwaIsrayeli babekuphi nendawo. So ke imap yase Middle East noma ibalazwe lase Middle East kuzofanele ukuthi siliqonde. Imbalazwe futhi lezwe lesathembiso kuzofanele ukuthi futhi siliqonde. Akhona ke amaphepha enginawo engizothi mase nginithumelela le video sengiphakamisa ngiwaveze azonilekelela ukuthi nihambe nani niyoyifunela. Kodwa kufanele niqonde okwamanje ukuthi imap noma ibalazwe lase Middle East lapho khona uIsrael lapha uNkulunkulu ayebeke khona ezweni lesethembiso okuyiKenani. Kuzofanele niqonde ukuthi iKenani likuphi. Mangabe uyibheka ke ibalazwe uyakwazi ukubona ukuthi indawo yase Canaan ilapha yana phezulu eduze kwemfula emibili ebizwa ngokuthi iRiver Tigris neRiver Euphrates. Phakathi kwale mifula yombili kubizwa leyo ndawo ngokuthi iFertile Crescent because indawo evundile. uNkulunkulu ayebeka abantwana bakhe eduze kwayo. uNkulunkulu wabathatha wababeka ezweni elithi iBhayibheli eligcwele uju nezinyosi. Even nomhlabathi wakhona uNkulunkulu wayiwenze wavunda ukuze bangahlupheki abantwana bakhe. Waze wasinakekela uNkulunkulu. Sibuka ngabantwana bakhe ukuthi uNkulunkulu onakekela kangakanani. Okwesibili engifisa ukuthi nikunake ukuthi lapho uNkulunkulu abeke khona abantwana bakhe bakwaIsrayeli ezweni lesethembiso kuyindawo eyimpambano zomhlaba phecelezi crossroads of the entire world because umhlaba wonke kwakuyindawo lapho hlanganela khona kwakusahanjwa phela phansi ngalezo ikhathi. Kule crossroad ibizwa ngokuthi indawo yakhona phecelezi iMegiddo.
It is a crescent, it's a narrow crescent lapho kwakuthi maqhamuka khona abantu eAfrica badlule khona, kuthi maqhamuka abantu beqhamuke eAsia badlule khona. uIsrayeli ke ipromised land yayi kuleyo ndawanyana. Lento isifundisa ukuthi uNkulunkulu wathatha abantwana bakhe wababeka ekuphambaneni komhlaba ukuze wonke umuntu mangabe edlula kule ndawo azi ukuthi abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu mangabe ebemphethe kahle ubaphumelelisa kanjani. Kanjalo futhi mangabe bengenzi kahle uNkulunkulu mayixabene nabo izinto zabo zibaphendukela kabi kanjani. Futhi uNkulunkulu wayebeke ngamabomu Israel empambanweni zomhlaba ingenxa yokuthi wayenzela ukuthi izwi lakhe likwazi ukusuka la lihlakazeke ligcwale umhlaba wonke. Ingakho nathi la eSouth Africa sikwazi ukuthi kukhona uNkulunkulu umnini mandla wonke owadala izulu nomhlaba, kungenxa yokuthi wayebeka isizwe sakhe impambanweni zomhlaba lapho wonke umuntu mayedlula khona abuke isibonelo sabantu bakaNkulunkulu abakhonza uNkulunkulu, abantwana bakhe, ukuthi baphatheka kahle kanjani mangabe beyabantwana bakhe. So ke indawo ke lena engithe i-dimension of space. Ngizobe sengedlulela ke kwi-dimension of i-time noma isikhathi. Kwi-dimension of time le engikhulume ngayo ukuthi eyesibili okufanele uyibambe engqondweni yakho, because nayo ibaluleke kakhulu ukuthi kwakusikhathi sini uNkulunkulu ekhuluma, ngoba isikhathi nesikhathi siyakwazi ukukulekelela ukuthi uqonde ukuthi kwakwenze njani, kwakukuphi, kwakusikhathi sini uNkulunkulu ekhuluma into ayikhulumayo. So ke kwiTestamente elidala ngiyafisa sibambe ukuthi kuneminyaka ewu-2000 BC, sibiza ngo-2000 BC because it's 2000 yeminyaka ngaphambi kokuba kufike uKristu emhlabeni. So ke ngizocela nje ukuthi siyibambe kanje ukuthi lo 2000 years nawo sizohlukanisa ube izigatshana ezine. Kodwa ngaphambi kokuba ngihlukanise lezi gatshana ezine, ngifisa ukuthi sibambe kokuqala kwakho konke la esinoGenesis khona wokuqala, isahluko sokuqala kuze kube uGenesis isahluko se-11 which is 11. uGenesis wokuqala kuya kuGenesis we-11 isikhathi esisibiza ngokuthi singaphambi komlando maqondana noIsrayeli. So ke sibiza ngokuthi phecelezi prehistoric time before Israel. Ngesizulu sithi isikhathi esingaphambi komlando oqondene ngqo noIsrayeli. Leso sikhathi leso nizosikhumbula ukuthi mawuqala kuGenesis 1 uya kuGenesis 11 kusuke lapho kuyisikhathi sokudalwa komhlaba nezulu, kube isikhathi sokuwa komuntu kokungena kwesono emhlabeni, kube isikhathi kuze kufinyelele esikhathini lapho abantu bakha intaba yaseBabel, umphongolo waseBabel noma Tower of Babel. Lesi sikhathi ke yilesi sikhathi kungakabibikho khona izinto eziningi ezithinta uIsrael, kodwa kuyisikhathi sokusungulwa kwesizwe sakwaIsrael. So ke engifisa ukuthi sikubambe kakhulu ukuthi uGenesis 12 yilapho sekuqala khona ubizo luka-Abraham uyise wamakholwa, lapho ebizwa khona uNkulunkulu esefuna ukubuyisela umuntu ebudlelwaneni ayenabo ensimini yase-Edeni kanye naye uNkulunkulu. Yingakho ke uGenesis 1 kuya ku-11 siubiza nge-prehistoric time in relation to uIsrael, isikhathi esingaphambi komlando kaNkulunkulu noIsrael. So ke leso sikhathi ke siba negeba ke nokho ngoba mangabe uqala
ubheka ku Genesis 1-11 kusuka sakhulunywa nami nawe, sakhulunywa nje ngendalo yomuntu, umuntu ewumuntu nje phaqa engakahlanganisi nesizwe saka-Israyeli. Leso sikhathi sibaluleke kakhulu ngoba yileso sikhathi esikwazi ukuxhumana naso khona nathi ukuthi uNkulunkulu mayidala umuntu wadala uAdam waphinde wadala uEva. Yingakho sibambelele kakhulu kuleyo ndaba because yile ndaba esitshela ngomsuka wethu, yile ndaba esitshela ngemvelaphi yethu njengabantu ukuthi uNkulunkulu wayeqale wadala umuntu wesilisa, uNkulunkulu wayeke waqala futhi wadala umuntu wesifazane. Labo bantu wahlala nabo ntambama ekwazi ukuxhumana nabo benobudlelwano obumnandi ngaphambi kokuba kufike isono. Ngifisa ke simuvele ke manje esikhathini engisibiza ke ngo-2000 years to 1500 years. Isikhathi ke leso engisibiza ngokuthi esokubizwa kuka-Abraham, phecelezi i-election period. Leso sikhathi ke sinomholi owayegqamile ngaso obizwa ngokuthi uAbraham. Sihambe leso sikhathi kusukela kuAbraham saze safika kuJoseph. UJosepha ke siyamazi ukuthi wayeyindodana kaJakobe, kodwa uyena wayethengiswa abafowabo wayeGibhithe. So ke sisivala ngaleso sikhathi uJosepha ebusa eGibhithe. Sisibiza ke ngesikhathi sobizo, ngesikhathi sokukhethwa kuka-Abraham uNkulunkulu eseqala ke manje uhambo nesizwe ayesiqoka. U500 iminyaka amakhulu amahlanu ke leyo esuka ku-2000 to 1500. Bese ke ngiqhubeka ngizothi naka ke manje futhi isikhathi esisuka ku-1500 siye ku-1000 years. Leso sikhathi siwumnyaka futhi ewu-500. Le minyaka ewu-500 iminyaka noma isikhathi esisibiza ngokuthi isikhathi sofuduko, phecelezi Exodus. Leso sikhathi isikhathi lapho umholi ogqamile kuso kuMoses khona. Sihambeke leso sikhathi saze safinyelela esikhathini lapho uMoses abe esenikeza intambo kuJoshua. So ke sibiza ke leyo period ngokuthi i-period ka Exodus noma i-period yofuduko. Kusukela ke esikhathini sika 1000 now oku-500 osilidela ku-500. So from 1000 years to 500 years. Angithi sibala sehla sisuke ku-2000 saya ku-1500, sasuka ku-1500 saya ku-1000. So ngikhuluma ke manje ngale minyaka u-500 kusukela ku-1500 kuya ku-1000. Isikhathi ke lesa esisibiza ngesikhathi sombuso, lapho esithi khona phecelezi it's a time of empire. Yile sikhathi ke sika Davide lapho ayebusa khona njengenkosi, waze wadlulisela ubukhosi bakhe endodaneni yakhe uSolomon. Isikhathi lapho uIsrael asithanda kakhulu ngoba sikubiza ngokuthi it was at the peak of umbuso wakwa-Israel, lapha babejabule khona benethezekile, bengabhekene nazimpi, bethokozile, bebusa, bese kunethezekeni. And then isikhathi ke sika 500 wokugcina ilapho okwakunomholi khona, umprofeti obizwa ngokuthi uIsaiah. So ke sibiza kanjena ke lezi zikhathi ngokwehlukana kwazo. 2000 to 1500 uAbraham wayebusa, sikubiza ngokuthi isikhathi sama-patriarchs, isikhathi sobabamkhulu bama-Israelites. Bese kuthi isikhathi se-Exodus esibiza ngokuthi phecelezi ufuduko, isikhathi okwakubusa kuso uMoses ehola abantwana bakwa-Israyeli from eGibhithe ebayisa eKhanani, nakuba waphelela endleleni engafikanga khona. Bese kuthi isikhathi sesithathu sisibiza ngesikhathi sababusi. Lesi sika Moses isikhathi sisibiza ngesikhathi sabaprofeti, ngoba uMoses uyena wayewumprofeti owayebusa ngaleso sikhathi elida ehola abantwana bakwa-Israyeli.
isikhathi se-empire noma sombuso, isikhathi lapho uDavide njengenkosi sisibiza ngesikhathi samakhosi kusukela kuDavide kuze kuye enkosini uZedekhiya. And then bese kuthi isikhathi ke sokugcina kwakuyisikhathi sabapriesti lo 500 years wokugcina ngaphambi kokuba kufike isikhathi sika Jesu njengenkosi nomsindisi sesiwelela ke eTestamenteni Elisha. Engifisa futhi ukuthi unginakele khona ukuthi lama events noma lezi gameko ezine engikhulume ngazo nezikhathi zakhona nabaholi bakhona kuneminyaka ewu400 eyamageba kulezi ikhathi. Kunegeba lokuqala leli geba lokuqala lenzeke emveni kokuba uAbraham ebusile noma eholile. Emveni kwaAbraham before kuzoqala uMoses kunegeba lika 400 years. Yileli geba uNkulunkulu akhulume ngalo kuAbraham kuGenesis chapter number 15 noma encwadini kaGenesis isahluko se15 lapho ethi khona isizwe nesizukulwane kusho uNkulunkulu isizukulwane sakho sizoba sezweni lapho sizoba khona ama slaves khona siyohlala khona iminyaka ewu400. So ke kwenzeke ngempela ke kwaze kwafika isikhathi lapho uNkulunkulu ebiza khona uMoses ekwaMidiyane elusa khona izimvu zomkhwe wakhe uJese. So ke lo 400 years gap iwona ke lo ohlukanisa uAbraham kanye noMoses. Kuphinde futhi ngale ngasekugcineni kube no 400 years gap ngaphambi kokuba kube yiTestament Elisha. Leli geba ke elu 400 years liphakathi kwencwadi uMalaki kanye noMateyu. So ke leli geba leli yileli esilithola mangabe sesifunda uMateyu esekufika uJohane umbhapatisi ebuzwa bejabule kakhulu kwaIsrayeli ukuthi hawu ubani wena kade sagcina ukuthola umprofeti ezweni lakithi. Ingenxa yokuthi kwakade uNkulunkulu ethule for 400 years kulesi sikhathi emveni kokuba kukade kuwumprofeti uMalaki kuze kuba futhi eTestamenteni Elisha incwadi kaMateyu. So ke ukuthula kukaNkulunkulu for 400 years kulamageba omabili anyakazisa kakhulu ama-Israelites because ayehlukumezekile mangabe uNkulunkulu wabo ethule ngoba babazi yena yedwa. Kodwa uNkulunkulu isikhathi esiningi wayethule ngenxa yokuthi kwasekukhona iziphambeko ezazenzeka ezazingamthokozisi uNkulunkulu. So ke ileso ke isifundo sanamhlanje ebengifisa ukuthi sisibheke nje sokuthi ke sikhe phezulu noma sithi summarize incwadi noma rather iTestamente elidala ukuze siqonde ukuthi lihamba kanjani ukuze mase siyolifunda sibe siqonde ukuthi ngoGenesis kwakuyisikhathi sokwenzakala kwani kwababe kuphi abantwana abantu bakaNkulunkulu ngaleso sikhathi kusisize ekuthenini noma siye encwadini kaNkulunkulu kodwa kube kukhona okusihehayo osinakho esiyokufuna esizoqinisekisa mangabe kuukuthi usuke wayilalela lama overview engikade ngiwashare nawe. Ngiyathemba ukuthi usithokozele isifundo sethu sanamhlanje ebesikade nje sikha phezulu noma sengula indaba etholakala eTestamenteni lidala. Ngiyafisa futhi ukuthi ngikumeme ukuthi uciphize inkinobho ebizwa ngo-like bese wenza futhi umbono wakho owakhayo kulezi fundiso engizenzayo ebese futhi uthumelela nabanye ukuze bekwazi nabo ukuthola lezi fundo. Ungahlali nento uNkulunkulu asekusize ngayo ngoba nama ngihlalanga nayo ngiphumile ngathi hayi kukhona mhlawumbe ongasizakala ukuze akwazi ukuyifundela izwi likaNkulunkulu. Lokho engikwenzayo angikufunzi izwi but ngiyakulekelela ekuthenini kube khona okutholayo okuzokuheha uzokwazi na ukuthi mawusuyifundela kube khona okwembulekayo
nengwebu engulekayo emehlweni akho ukuze ukwazi ukuqonda izwi likaNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi sithandaze ndawonye sesigoqa lesi sifundo sanamhlanje. Baba, sibongile ukuthi ubunathi uNkulunkulu wethu ongcwele sisaqala ngalesi sifundo. Sibongile futhi ukuthi uye wahlahlamelisa indlela yethu saqonda ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Silekelele sonkana nabantwana bakho abalalele nabathamele kule nkundla uNkulunkulu engcwele. Ubalekelele ukuthi bese beyofunda bakhumbule lokhu okukhulumile ngomlomo wakho usebenzisa uNkulunkulu engcwele lesi sitsha esiyimi kulesi sikhathi. Ngiyathandaza uNkulunkulu engcwele ukuthi basizakale ukuze baliqonde kangcono izwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.